Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje izithandwa zami ngicela ukuba sifunde encwadini kaDuteronomi isahluko sesine, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesishiyagalolunye. uMose wakhuluma kubantu wathi, manje-ke ma-Israyeli, yizwani imithetho nemiyalo enginifundisa yona, ukuba niyenze, nize niphile, ningene nidle izwe iNkosi uNkulunkulu eninika lona. Bhekani, njengoba iNkosi uNkulunkulu angiyala, senginifundisile imithetho nezimiso, ukuze nigcine konke ezweni esenizokwakha kulo. Ngalokhu-ke kugcineni nikwenze. Lokhu-ke kuyobonakalisa ukuhlakanipha kwenu nokuqonda kwenu ezizweni eziyakuzwa zonke lezi zimiso. Ziyakuthi impela lesi sizwe esikhulu singabantu abahlakaniphileyo abanengqondo. Ngokuba yisiphi isizwe esikhulu esinoNkulunkulu oseduze naso njengeNkosi uNkulunkulu wethu na, okhona kithi njalo noma nini uma simbiza. Akukho sizwe esikhulu esinezimiso nemiyalo elungileyo njengomthetho lowo wonke engubeka phambi kwenu namhlanje. Ngalokho-ke xwayani-ke nilondoloze kahle imphefumulo yenu, funa nikhohlwe yizinto azibonayo amehlo enu. Nibozikhumbula ezinhlizweni zenu zonke izinsuku zokuhamba kwenu, baziseni zona abantwana benu nabantwana babantwana benu. Ngithanda lenkonzo uNkulunkulu ayambulayo namhlanje. Uthi-ke yizwani imithetho nemiyalo enginifundisa yona ukuba niyenze, ukuze nikwazi ukuphila ningene kahle nasezweni uNkulunkulu aninikeza lona. Ngithintwa inkonzo yokuvalelisa kukaMose. Yazi lento kumina ifana nomzali othe sebona ukuthi izinsuku seziyahamba, ebese ethi ikuphe kumele ngibazise kona. Angikwazi ukulala ngingabatshelanga lamaqiniso. Angikwazi ukucimeza ngingabatshelanga lezi imfihlo zakulomuzi. Ebesethi lokho engimtshela kona ikona okuyokuniphilisa. Yazi lento ifana nekhehla noma isalukwazi elizothi bantu bami, la ekhaya umntwana uma egula kwenziwa nje, uma elimele kwenziwa nje, uma kuzoshadwa kwenziwa nje. Mhlanje uMose usinikeza imkhuba yakulomuzi. Uthi namhlanje ngifuna nikhumbule imiyalo uNkulunkulu anikeza yona. Ngifuna nikhumbule ukuba ningobani. Uthi nala eniyakhona abantu bazozibuza ukuthi saze sahluka lesizwe, baze bahluka labantu, ayimpela uNkulunkulu wabo uhlezi enabo. Yazi kumina kuvuka inkonzo yobufakazi emsebenzini, esikoleni, emphakathini. Umuntu onjani?
akuve kulula ukuba yikholwa ngesonto, akuve kulula ukuba yikholwa mangisafaka ukhololo, akuve kuba lula ukuba yikholwa mangifake imjiva nezimbatho zemhlangano zamaso, akuve kulula. Ngiyakwazi ukuba yikholwa noma ngingasagqokanga konke? Ngiyakwazi ukuba yikholwa noma ngingasekho esontweni? Kuba kahle kahle inkonzo yokukholwa akuyona into yangesonto kuphela, kodwa into yansuku zonke. Bese bakhona enye indima ayidlalayo namhlanje uNkulunkulu uma ekhuluma ngoMose. Uthi bazozibuza ukuthi onjani lo uNkulunkulu wabo ohlezi enabo njalo, ngoba wethu akekho. Julile lenkonzo ngiyalithanda igama lakhe mabembiza ngo-Emmanuel, uNkulunkulu unathi. Ey'thandwa zami, uNkulunkulu wethu ungena nathi emlilweni. uNkulunkulu wethu uhlala nathi elangabini lomlilo njengoba ahlala noShadrach, noMeshach, no-Abednego. uNkulunkulu wethu ungena nathi kumphandwe ngonyama njengoba avala imilomo yengonyama zangamudla uDaniel. Uyazi uNkulunkulu wethu ungena nathi etilongweni njengoba ahlala noPaulos noSilas. Uyazi uNkulunkulu wethu ungena nathi naselibeni njengoba ahlala noLazarus. Ayikho indawo uNkulunkulu wethu athi ngeke ngikwazi ukungena kuyona manje. Ayikho futhi nenkinga, ayikho nento enkathazo, ayikho nento ekuhlukumezayo azothi uNkulunkulu angisangeni la. Uyabona abantu be-insurance, umshwalense muthi hayi funda ama-fine terms and conditions, hayi thina sikhokha sigcine lana, thina sakhokha ukuthi, thina senza ukuthi, thina sakwe, kodwa uma besakudayisela abakutsheli yonke leyo nto, awube senkingeni. Bazofuna indlela abazokubalekela ngazo, bangakukhokheli, bangakwenzeli abathembisa bokwenza. uNkulunkulu wethu akanjalo. uNkulunkulu wethu ungena nathi kuso sonke isimo sempilo. uNkulunkulu wethu uhlala nathi kuzo zonke ingqikamba esibhekana nazo. uNkulunkulu wethu uthembeke ekutheni angeke asivumele sihlale sodwa. Sho njalo ubhala kahle encwadini kaJohannes, uthi mina ngingumvini oyiwona wona. Uthi nina ngamagatsha, uthi uBaba uyena ongumphathisi womvini. Yazi namhlanje kuvuka enhlizweni yami ukuthi Nkosi noma ngenzakalana ngesabi ngoba wena unami. Sho njalo uDavid uthi noma ngidabula phansi kwethunzi lokufa, angikwesaba okubi ngoba wena unami. Uthi angikwesaba okubi ngoba wena uthembekile, angikwesaba okubi ngoba ngikubonile uhamba nami. Athi uDavid esengimdala, athi namabanga sengiwahambile, athi angikaze ngimbone kaJehova esenqotshiwe. Ndlovukazi izulu ayibe nawe ukubusisa isivikele, khanyisele kunika amandla nomusa nothando uJehova uNkulunkulu uSomandla akubusisa kukhanyisele kona konke ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Sibalekela kuwe nqaba yethu, mzana ocebile kwaNkulunkulu, ungakudeleli ukuncenga kwethu sixakekile. Awe lokuhlangulisa njalo engozini zonke, wena Maria Vreken nesisi elimnene elimnandi. uNkulunkulu uvusa inkonzo kumina uma uMaria esebona inkinga zenzeka, uma esebona iwayini elingasekho, ebesethi kubona yenzani noma yini antshela yona. Ungabe usahlala kokwakho ukwazi nokuhlakanipha nokuqonda, ungabe usahlala kokwakho ukwazi nokufunda, ungabe usahlala
ukuqala kokwakho ukuhlakanipha nokwenza izinto ngendlela yakho. Kodwa ngena enkonzweni yokuthi sengithi Nkosi thatha indawo. Ngena enkonzweni yokuthi sengithi Nkosi manciphe mina makuphakame wena. Sengena enkonzweni yokuthi wena Nkosi kakade uyakwazi engikuswelayo nengikudingayo. uNkulunkulu Somandla benathi asivikela sikhanyisele ngoyise nendodana nomoya ogcweleyo. Amen.